Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele ekhaya elikhulu KwaMaphumulo, ngibingelele ubaba, ngibingelele umama, ngibingelele abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu. Okhulumayo uThandazile uHadasa kaKristu wesizwe sika-Israyeli, inzalo ka-Abraham. Haleluya. Ngiyanibingelela-ke bazalwane, sizoqhubeka-ke bazalwane. Ngise-upper room, sengikhohlwe ukusho ngise-upper room. Haleluya. Now ngizoqhubeka-ke bazalwane nesifundo sethu esisiqalile esikhuluma ngokudela konke. Haleluya. Okuwungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, okuwungena esabatheni. Haleluya. Ungena esabatheni likaNkulunkulu ekuphumuleni ngoKristu Jesu. Ayibonge Inkosi. Ngakho-ke bazalwane sigcine sikhuluma la, sigcine sihlaziya uLuka 9:23. Sigcine sihlaziya uLuka 9:23. Siqalile-ke bazalwane safunda ukuthi uma iNkosi uJesu ithi uma umuntu ethanda ukuza emva kwayo makazidele. Haleluya. Sase siyabuza ukuthi kambe kuyini ukuzidela? Saphendula-ke bazalwane sathi ukuzidela ukudela ukuphila kwakho. Haleluya. Ukudela ukuphila kwakho, udele nakho konke obekuyinzuzo kuwe, ukudela okuthandayo wenze okuthandwa nguKristu. Haleluya. Sasho-ke bazalwane ukuthi ukuzidela kahle kahle bazalwane, ukuzidela ukudela ukuphila okungokwakho kodwa ukhathalele ukwenkosi kuphela. Udela okwakho ukuphila, ukhathalela okwenkosi. Udela okwakho ukuphila, ukhathalela abanye abantu, ukhathalela umsebenzi kaNkulunkulu. Sikhumbule bazalwane ukuthi enene abapristi babangakhathalele okwabo. Siyakhumbula kwi-Old Testament abapristi babengakhathalele okwabo kodwa babekhathalela okukaNkulunkulu zinsuku zonke. Na ukuzidela-ke ukudela okwakho ukuphila, ukuzidinaya wena, ukuzikhohlwa wena kodwa unakekelo kaNkulunkulu. Haleluya. Now sikhulume ngalokho-ke ngokudela last time. Sase sikhuluma ngokuthi ngokuthabatha isiphambano sakho imihla ngemihla ulandele uJesu Kristu. Ayibonge Inkosi. Sase siyachaza-ke bazalwane ukuthi ukuthabatha isiphambano imihla ngemihla, ukuthabatha isiphambano sakho sisichazile bazalwane sathi ukumela izinhlupheko ngenxa kaKristu. Haleluya. Ukumela izinhlupheko ngenxa kaKristu. La iNkosi iyasivezela ukuthi uma sikhetha ukulandela yona, uma sithanda ukulandela yona, kumele sizidele sazi ukuthi-ke sithabatha isiphambano ngoba ukulandela uKristu Jesu kusho kuhambisana nezinhlupheko nezinhlupho. Ayibonge Inkosi. Siyakhumbula-ke bazalwane ukuthi sichazileke izinhlupho laphayana ku-1 Corinthians 4:10. Haleluya. So-ke bazalwane sichaze kanjalo, siya-highlight-a nje sidlulile khona lokho. And then-ke bazalwane namhlanje sizokhuluma ngemihla ngemihla. So sichaza, sisaqhubeka nokuchaza uLuka 9:23, imihla ngemihla. So-ke bazalwane siyabuza-ke ukuthi-ke kuyini ukulandela uJesu Kristu imihla ngemihla? Haleluya. Kuwukuphila impilo kaJesu nsuku zonke, ukuzihlukanisela uJesu Kristu zinsuku zonke, ukwenza intando kaJesu nsuku zonke, ukuhamba njengoJesu Kristu zinsuku zonke, ukukhathalela umuntu kaNkulunkulu nsuku zonke, ukwenza okukaNkulunkulu kuphela nsuku zonke. Siyakhumbula iNkosi yethu uJesu bazalwane yayingakhathalele lutho kunye ngaphandle kokukhathalela abantu bakaNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. Lokho-ke bazalwane ukuzidela nokuthabatha isiphambano sakho imihla
ngemihle. Haleluya. Ukudela, ukuthabatha isiphambano sakho imihla ngemihla. Ayibonge Nkosi. Haleluya bazalwane. Lokhu kusho-ke ukudela konke okwezwe, wenze okukaNkulunkulu nsuku zonke. Udele konke okubhenefitha wena usuzikhohliwe, kodwa uyakudela konke okubhenefitha wena, uwenza okukaNkulunkulu kuphela. Hayibonge Nkosi. Lokho-ke bazalwane kusho ungena esabatheni nasekuphumuleni kukaNkulunkulu nsuku zonke, imihla ngemihla. Ayibonge Nkosi. Yes bazalwane, imihla ngemihla. Uma sikhuluma ngemihla ngemihla-ke bazalwane, imihla ngemihla iNkosi uJesu uma ekhuluma ngalesi statement ithi, othanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla. iNkosi uJesu ifakazela bazalwane izwe elashiwo umoya oyingcwele umoya oyingcwele ngoDavide. Siyakhumbula bazalwane lapha ku-Psalms 95 verse 7, ngifisa simfunde. Ifakazela izwi elashiwo umoya oyingcwele ngoDavide. Amen. Ngicela simfunde. Fundeka kanje bazalwane, ngokuba yena unguNkulunkulu wethu, thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Namuhla uma nilizwa izwi lakhe, ningayenzi lukhuni inhliziyo yenu njengaseMeriba, njengasosukwini lwaseMasa ehlane. Haleluya. Le iNkosi bazalwane, umoya oyingcwele ukhuluma ngoDavide. Siyakhumbula bazalwane, kwakuyisikhathi la uNkulunkulu owayekhuluma ngoDavide eshintsha khona usuku lwesikhombisa lwesabatha, kodwa elenza inamuhla, i-today. Ayibonge Nkosi. Ngifisa-ke bazalwane siyoyibheka kahle le ndaba kumaHebheru 3:7. Silandela bazalwane usuku olubizwa ngokuthi yinamuhla. Silandela usuku uJesu Kristu alifakazelayo uma ethi imihla ngemihla. Amen. Ufundeka kanje bazalwane, uHebrews 3:7 uthi-ke, ngalokho njengokusho kukaMoya oNgcwele ukuthi, namuhla uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu njengasekucunuleni ngosuku lokulingwa ehlane. Zimbili izinto esiyithola laba bazalwane kule sentensi, uverse 7 kanye noverse 8. Uthi uverse 7, ngalokho njengokusho kukaMoya oNgcwele. Sinothise bazalwane ukuthi kusho bani umoya oyingcwele? Kusho uNkulunkulu, ukhuluma ngoDavide. Uthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. So sithola ukushintshwa kosuku ukuthi inamuhla, and bazalwane sitholwa ukuthi uthi bangazenzi lukhuni inhliziyo zabo, kusho ukuthi abakhole immediately. Ayibonge Inkosi. Ngifisa-ke bazalwane siye kuHebrews 4, yes, kuHebrews 4 verse 7, kodwa ngicela siqale laphaya kuverse 1 ukuze sizoyizwa kahle le ndaba yokushintshwa kosuku lesabatha. uHebrews 4 verse 1 ufunda kanje, ngakho-ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe, kungabikho noyedwa kini obonakala esele emumva. Haleluya. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Siyakhumbula bazalwane ukuthi u-Israyeli, uNkulunkulu wayemkhiphile eGibhitha ethi uyimisa ezweni laseKhenana, wathi-ke ufuna ukumfaka ekuphumuleni kwesabatha. Siyakhumbula bazalwane, kodwa-ke
Ngenxa yokungakholwa kuka-Israyeli, akangenanga ekuphumuleni kweSabatha noma kade waligcina usuku lweSabatha lwesikhombisa. Asiqhubekeni-ke bazalwane sifunde verse 3. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakhe ukuthi, kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi, abaye kungena ekuphumuleni kwami, nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekweleni kwezwe. Ayibonge inkosi. Uvesi 3 uthi thina ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo. Sivezela ukuthi la bazalwane, ukungena ekuphumulweni kweSabatha likaNkulunkulu singena kukhona ngokukholwa. And sivezela ukuthi into eyenza ukuthi u-Israyeli angangeni ekuphumuleni kaNkulunkulu nanoma wayeligcina iSabatha ngosuku lwesikhombisa kodwa angenanga ekuphumuleni ngenxa yokuthi akakholwanga. Asiqhubeke-ke bazalwane novesi 4. Ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke. Nakule ndawo uthi futhi abaye kungena ekuphumuleni kwami. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Ayibongwe inkosi. Lithi izwi bazalwane, abanye bangene kukho ukuphumula kweSabatha. Kuthiwa kukhona uvesi 6 uthi ngakho-ke lokhu kusasalele ukuba abanye bangene kukho. Abanye-ke bazalwane siyakhumbula ukuthi umbuso kaNkulunkulu before uJesu Kristu, umbuso kaNkulunkulu wawuyisabelo sabakwa-Israyeli. Ayibonge inkosi. Now uNkulunkulu uma ekhuluma ethi nabanye, ngakho-ke lokhu kuselele ukuba abanye bangene kukho ukuphumula. Ukhuluma ngabezizwe bazalwane, ukhuluma ngabezizwe. Uthi abanye bangene kukho nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. So-ke bazalwane, uNkulunkulu usenikeza u-Israyeli elinye ithuba ukuthi angene naye ekuphumuleni kweSabatha. Okokuqala, ukhuluma uma ethi abanye, ukhuluma ngabezizwe. Siyakhumbula bazalwane ukuthi ivangeli bekwelaba bakwa-Israyeli, kodwa ngenxa yokungakholwa ngenxa yokungakholwa nokukhaphela uJesu Kristu siyakhumbula, and then ivangeli lombuso kaNkulunkulu la selidlulisela nabakwezizwe bezalwane. Haleluya. So-ke ibona-ke kuthiwa abanye abazongena esabatheni lokuphumula likaNkulunkulu kanye nabo abashunyezwa kuqala, haleluya, ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Ayibonge inkosi. Now-ke siya kuvesi 7. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka, njengokushiwo kuqala ukuthi, namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi lukhuni iy'nhliziyo zenu. Haleluya. Ngakho-ke lapha kuvesi 7 bazalwane, kubekwa ngokusobala, kuyacaca ukuthi uNkulunkulu ngoDavide wayenquma usuku olusha lweSabatha. Haleluya. Siyakhumbula ukuthi uSabatha bekuwusuku lwesikhombisa. Haleluya. Now uNkulunkulu useqamba usuku olusha ukuthi inamuhla elusho everyday, ngoba namhlanje inamuhla, nakusasa uma ngivuka kuzobe kuyinamuhla, naphambi kwakusasa kuzobe kuyinamuhla. So lelo suku lisho i-everyday. Now for now inamuhla lisho i-today, nakusasa uma sesikulolo suku kuzobe kuwu-today. uJesu Kristu-ke uma ethi othanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla, ugcwalisa-ke lolu suku
olubizwa ngokuthi inamuhla, usuku lansuku zonke. Okusho ukuthi isabatha bazalwane kuKristu alikho ngosuku lesikhombisa, linsuku zonke namuhla. Haleluya, linsuku zonke, lingemihla ngemihla. Ngakho-ke bazalwane, uma umuntu amukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakhe, abesehamba ngezimiso zikaNkulunkulu, elandela uJesu, afuze uJesu, lowo muntu ungenile ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Siqhubeke-ke bazalwane, uthi ngokuba uJoshua wayebaphumuzile, wayengayikukhuluma emva kwalokhu ngolunye usuku. Ngakho-ke kubasalela abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kwesabatha. Haleluya. Kusabasalela abantu ukuphumula kwesabatha, ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena uphumula emsebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kuloku kuphumula, ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Ayibonge inkosi. Siphinde bazalwane siyibambe la. Haleluya. Ukuthi kuvesi 11 la kuthiwa khona masikhuthalele ukungena kuloku kuphumula, ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Haleluya. Okusho ukuthi abangangenanga ekuphumuleni kwesabatha likaNkulunkulu bawa. So siyaqwashisa ukuthi asikukhuthalele ukungena esabatheni, ukungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Haleluya. Ayibonge inkosi bazalwane. Ngakho-ke bazalwane, ngifisa ukubeka kucace ukuthi isabatha, ukungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ungena esabatheni. Isabatha bazalwane akuselona usuku lwesikhombisa. Haleluya. Isabatha selunsuku zonke, every day, imihla ngemihla. U-today osho ukuthi nanamhlanje, nakusasa kuzobe ku-today, naphambi kwakusasa kuzobe ku-today, usho imihla ngemihla. Ngakho-ke makwazeke ku-Israyeli omnyama odla ezimhlophe, izizwe, ukuthi usuku lwesabatha kuKristu Jesu lunsuku zonke. Haleluya, lunsuku zonke. Bazalwane ningadideki uma ngithi u-Israyeli omnyama odla ezimhlophe. Bazalwane siyakhumbula ukuthi u-Israyeli nguwo wonke umuntu omnyama, ungu-Israyeli osezwini, oseBhayibhelini. Haleluya. U-Israyeli-ke umuntu omnyama. Siyakhumbula ukuthi umbuso kaNkulunkulu wawubizelwe abantwana bakwa-Israyeli, kodwa abantwana bakwa-Israyeli bawa bakhonza abanye onkulunkulu. Ngakho-ke ivangeli la selifinyalela nakwabezizwe abamhlophe. So yingakho-ke ngithi-ke ku-Israyeli, u-Israyeli omnyama odla ezimhlophe. Ayibonge inkosi. So-ke bazalwane, asikhumbuleni-ke ukuthi uma sikuKristu, siyakhumbula bazalwane ukuthi indaba yethu siqale ku-Isaiah 56. Haleluya. Sathola umyalelo wokuthi asenze sifuze uJesu Kristu. Haleluya. So-ke uma samukela uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi kithi, ebese sihamba senza sifuza yena ngakho konke akwenzayo, siyobe singenile esabatheni likaNkulunkulu ekuphumuleni ngokukholwa. Singakhohlwa bazalwane ukuthi ngokukholwa. Into eyayenza okhokho bethu Israyeli ukuthi bangangeni esabatheni, abakholwanga. Ngakho-ke thina into esenza singene esabatheni ukukholwa. Yes, ukukholwa inkosi uJesu, bese bazalwane siyilandela imihla ngemihla, then singenile esabatheni likaNkulunkulu ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Haleluya. Ngifisa-ke bazalwane sifunde uHebrews 4 verse 6 kuya ku-7, lapho okushiwo khona ukuthi
Yes, nanoma u-Israyeli wayeligcina usuku lwesikhombisa, isuku lesabatha olwaluwusuku lwesikhombisa, kodwa akangenanga ekuphumuleni ngenxa kokungakholwa kwakhe. Haleluya. Yes, uHebrews 4:6-7. Kufundeka kanje bazalwane. Ngakho-ke lokhu kusasalela ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Abangenanga ngokungalaleli bazalwane, ngokungakholwa nokungalaleli. Nawu sekunqunywa-ke. Verse 7, uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa inamuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka, njengokushiwo kuqala ukuthi, namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi khona iy'nhliziyo zenu. Haleluya. Lapho ku-emphasise-wa bazalwane usuku lwenamuhla nokukholwa, nokuthi abangenanga ngenxa yokungalaleli nokungakholwa. Ayibonge inkosi. So-ke bazalwane, ukungena-ke bazalwane ekuphumuleni kaNkulunkulu, ukungena esabatheni likaNkulunkulu, ukukholwa yizwi likaNkulunkulu elinguJesu Kristu. Udele konke okwezwe, umlandele uJesu nsuku zonke, imihla ngemihla, wenze okwenziwa nguJesu imihla ngemihla. Haleluya. Ukugcina izandla zakho zingenzi nakuphi okubi, zingcwele. Ayibongwe inkosi. Nawu-ke bazalwane, into eyenza inkosi uJesu agcine izandla zakhe zingcwele, angenzi nakuphi okubi, yingenxa ukuthi uJesu Kristu akukho umsebenzi ake ayowusebenza. Akakaze ayosebenzela imali, akaze ayosebenzela umholo, akakaze ayosebenzela isisu, akakaze ayosebenzela enye into ngaphandle kokusebenza umsebenzi wenkosi. uJesu Kristu wayeselokhu ekhathalela okwenkosi uNkulunkulu zinsuku zonke zokuphila kwakhe. Akakaze ayosebenza ezinkampanini, azange azingcolise izandla zakhe. Ayibongwe inkosi. Now ukudela konke-ke bazalwane, now ukukholwa, sifusa kuvele ukukholwa bazalwane ukuthi kuhlanganaphi ukukholwa nokungena esabatheni likaNkulunkulu, ekuphumuleni kaNkulunkulu, kanye nokudela konke. Ayibonge inkosi. Ukungena esabatheni kaNkulunkulu bazalwane, ukukholwa yizwi likaNkulunkulu, ulenze bese udela lokhu okwezwe ubukwazi. Ayibonge inkosi. The more ukholwa yizwi likaNkulunkulu is the more udela konke okwezwe. The more udela konke okwezwe is the more ungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ungena esabatheni likaNkulunkulu. Bazalwane, ngicela nizwe kahle le ndaba. Haleluya. Ngithi the more ukholwa yizwi likaNkulunkulu, haleluya, is the more udela konke okwezwe. The more udela konke okwezwe is the more ungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ungena esabatheni likaNkulunkulu. For example, uma bazalwane ukholwa yizwi likaNkulunkulu elithi ngemivimbo kaJesu Kristu siphilisiwe, ukholwa yilelo lizwi. Lelo lizwi liku-1 Peter 2:24 no-Isaiah 53:7. Uma ukholwa yizwi likaNkulunkulu ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu uphilisiwe, ubese uwadela amaphilisi e-world system. Angithi bazalwane, ubusukholwa, then ngokukholwa kwakho bese uya-acta, uwadele amaphilisi. Ngokudela kwakho amaphilisi usungena ekuphumuleni, ngoba awusazoyokolanda amaphilisi manje, wena usukholwa yizwi likaNkulunkulu. Ngithi mina mzalwane, the more ukholwa yizwi elithi asingakhathazeki ngokuthi sizodlani, sizogqokani, sizophuzani. Leli zwe liku-Matthew 6:31-34. Haleluya. Uma ukholwa yilelo zwi bazalwane, uma ukholwa yilelo zwi ukuthi asingakhathaleli ukuthi sizodlani, sizophuzani, sizogqokani bazalwane, ubeke
Sewudela umsebenzi walelizwe, haleluya, ushiye phansi ngoba inkosi isishilo yathi asingakhathaleli ukuthi sizodlani, sizogqokani, sizophuzani. Yona inguNkulunkulu wethu, iyakwazi ukuthi siyakudinga lokho. Cela silifunde leli lizwe bazalwane. Lifundeka kanje bazalwane, uMathewu 6 verse 31 to 34. Ngakho-ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyokwembathani na, ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Ningakhathazeki ngengomuso ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele usuku. Nawu bazalwane, if ukholwa yileli lizwi likaNkulunkulu ukuthi ungakhathazeki ukuthi uzodlani, uzophuzani, uzogqokani, uNkulunkulu nguyena owaziyo ukuthi siyakudinga lokho. Lize lithi abezizwe abakufunisisayo lokhu, thina akumele sikufunisise lokho. Then uma ukholwa yilokhu bazalwane, ushiya phansi umsebenzi we-world system ngoba bazalwane, if umuntu esebenzela i-world system, usebenzela umbuso walelizwe. Umbuso walelizwe ungasathana. Akekho umuntu ongazi ukuthi umbuso walelizwe lelizwe libuswa ngusathane. Now-ke if ukholwa ukuthi lelo lizwe ulikholwa lelo zwi, ushiya phansi lo msebenzi, ugcina izandla zakho zihlanzekile. Ayibonge inkosi. Ugcina izandla zakho zihlanzekile ngoba okokuqala bazalwane, ukuyosebenzela usathane, okokuqala nje, the first thing ukuthi ngesikhathi uyosebenzela inyama, uyosebenzela isisu, lokho kuyisono. Okokuqala kuyisono ngenxa yokuthi uNkulunkulu uthe singakhathazeki ukuthi sodlani, sizophuzani. Okwesibili, uyokhonza zonke izithixo ezilaphaya emsebenzini. Okwesithathu, uyongcolisa izandla zakho. Isho njalo inkosi uJesu yathi ungcolisa izandla zakho uma usebenza omunye umsebenzi ongaphandle kwalo okaNkulunkulu. Haleluya. Okwesithathu, usebenzela umbuso walelizwe futhi awusakhonzi uNkulunkulu, wena usukhonza imali ngoba wena every day, izinsuku zakho zonke zokuphila, ngabe ukhonza uNkulunkulu kodwa ukhonza umsebenzi, ukhonza imali, usebenzela ukuthi uhole. Awusakhonzi uNkulunkulu, ukhonza imali, ukhonza umamona. Haleluya. Lapha kuMathewu 6:24 kuyasho ukuthi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili, uyakuzonda enye, uthande enye. Nawu-ke bazalwane-ke, awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Haleluya. Yingakho-ke bazalwane kumele siphume kwi-world system. Okay-ke, ngithi-ke mina-ke uma ukholwa-ke yilelo zwi, udele lowo msebenzi, udele konke, ukholwe yizwi, lokho kungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu kwesabatha. Ayibonge inkosi. The more ukholwa bazalwane, the more ukholwa yizwi likaNkulunkulu, udela konke, the more ungena ekuphumuleni kwesabatha likaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Is the more ungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Haleluya. So-ke bazalwane, uma ukholwa ukuthi uJesu wayengafundanga imfundo yalelizwe, haleluya, ukhiphe iy'ngane zakhe esikoleni, ushiye phansi isikole. Lokho sikuthola kuJohana 7 verse 14 kuya ku-15 ukuthi inkosi uJesu yayingafundanga imfundo yalelizwe, futhi inkosi uJesu yayingadingi ukufundiswa ngumuntu, yayingadingi ukufundiswa umuntu. Okay, asifunde laphaya kuJohana 7 verse 14 kuya ku-15. Kufundeka kanje bazalwane, kuthe sekuphakathi komkhosi, uJesu wenyukela ethempelini wafundisa. Ngakho 15, ngakho abaJuda bamangala bathi, lona
Uyazi kanjani imibhalo engafundanga na? Haleluya. Lokho kusinikeza i-confirmation bazalwane ukuthi iNkosi uJesu ayikakaze ifunde imfundo yaleli lizwe. Kodwa lokho akumvimbanga ukuthi uJesu Kristu afezekise icebo likaNkulunkulu. Now iNkosi uJesu wayenokuhlakanipha kukaNkulunkulu, wayengadingi ukufundiswa abanye abantu. Siyambona bazalwane lapha kuLuka 2:42, yes, 42, 46 no-47. uJesu Kristu una-12 uJesu, kodwa uyena obuza imibuzo emikhulu. Ngicela sifunde bazalwane. Kufundeka kanje. Abazali bakhe baya, okay, ngiqala ku-42 bazalwane, ngicela ukuqala ku-42. Eseneminyaka axolisa, eseneminyaka eyi12, he was 12, bakhuphuka njengomthetho womkhosi. Sebeziqedile iy'nsuku, haleluya. Ithe sizofunda uvesi 42 bazalwane, no-46 no-47. Okay-ke, cela ufunda kuvesi 42. uLuka 2 verse 42. Eseneminyaka eyi12 bakhuphuka njengokomthetho womkhosi. Wayena-12 bazalwane, ngifuna kuvele lokho. Okay-ke, 46. Kwathi emva kwey'nsuku ezintathu bamfumana ethempelini ehlezi phakathi kwabafundisi ebezwa ebabuza. Haleluya. Ebezwa ebabuza. 47. Bonke ababemuzwa bamangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe. Haleluya. Ayibonge Nkosi bazalwane. Now lokhu kusivezela ukuthi uJesu Kristu ena-12 uyena owayebuza abafundisi futhi kuyena ophendulayo baze bamangale. Ayibonge Nkosi. So iNkosi uJesu ayizange iye esikoleni sakulelizwe, ayikaze ifunde imfundo yalelizwe. So-ke ngithi mina, uma wena mzalwane ukholwa ukuthi awuyidingi imfundo yalelizwe, imfundo kaSathane, imfundo yamadimoni, uyishiye phansi. Ngokushiya phansi kwakho uyidele, then uma usuyidela-ke bazalwane, ungena esabatheni, ekuphumuleni kukaNkulunkulu, esabatheni likaNkulunkulu. Haleluya. Uhlanza nezandla zakho, awuzingcolisi izandla zakho. Ngithi mina mzalwane, the more ukholwa ukuthi izinto zobukhazikhazi ze-world system zokuphila kwaleli lizwe zingcolile, zisenza sikhonza abanye onkulunkulu, the more ukholwa ukuthi ukuphila kobukhazikhazi kwaleli lizwe buyasingcolisa, busiqhatha noNkulunkulu. Haleluya. Ngoba vele uNkulunkulu bazalwane buvela kuSathane. Uma singafunda lapha kuLuka 9:24-25, uyakudela ngokukholwa bazalwane, ngokukholwa uyakudela lokho. Haleluya. Udela ukuphila kwakho i-soft life yakho ebukeka iyi-soft life okwamanje, kodwa ekulidela ekubhujisweni. Haleluya. Ukuphila kwakho ulahlekelwe yikho ukuphila kwalelizwe bazalwane, ngoba ukuphila kwalelizwe kusilidela straight to esihogweni. Ayibongwe Nkosi. Ukuphila kwalelizwe bazalwane kubukeka kuwubukhazikhazi. Haleluya. Kanti kusilidela esihogweni. Now if-ke udela loku kuphila, haleluya, ugeyina ukuphila okuphakade. Isho njalo iNkosi uJesu lapha kuLuka 9:24-25. Cela ukufunda bazalwane. Uthi wayesethi u-24, ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakusindiswa. Haleluya. iNkosi uJesu la ikhuluma ngokuphila kwasezweni. Lokhu kuphila esikufunayo, sifuna i-soft life, sifuna ubukhazikhazi, sifuna imizi emikhulu, sifuna izimoto ezinkulu. Ithi-ke iNkosi uJesu olahlekelwa yiloko kuphila kwakhe, okusho ukuthi okudelayo ngenxa kaJesu
uyokuzuza ukuphila okuphakade. Uzuthi laphayana ku-25 ngokuba kuya kumsizana umuntu uma ezuzile izwe lonke yena uqobo alahleke nokuba alimale. Haleluya. So-ke bazalwane, ukuphila kwaleli lizwe kubukeka kumnandi kuwubukhazikhazi, kodwa kusilidela esihogweni. Haleluya. Kusilidela ebumnyameni. So-ke bazalwane, the more sikholwa izwi likaNkulunkulu bese sidela silahla okwalelizwe is the more singena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, esabatheni likaNkulunkulu, siphume ekusebenzeleni usathane, i-world system, siphume ezintweni ezisihlanganisa nosathane ezisenza sikhonze bonke onkulunkuluwana laba balelizwe, sibuyele kuNkulunkulu ophilayo ngokupheleleyo, sidele konke okwezwe, silandele uJesu Kristu imihla ngemihla, sisebenze embusweni kaNkulunkulu imihla nemihla. Yilokho-ke bazalwane, ukungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ukungena esabatheni likaNkulunkulu. Ayibongwe Inkosi. Sikhumbule bazalwane, uNkulunkulu ufuna isizwe esiphila ngokukholwa, esihamba ngokukholwa. Sikhumbule futhi ukuthi singabapristi. Abapristi abakhathaleli okwabo, kodwa bakhathalela okukaNkulunkulu. Ngakho-ke ingakho uJesu Kristu athi asidele konke okwalelizwe, kuyasingcolisa futhi asidingi ku-owna lutho lalelizwe thina. Okwethu ukuthi sidinga ukubheka okwaphezulu. Ayibonge Inkosi, isho njalo izwi lithi asibheke okwaphezulu. And sizwile bazalwane nasezwini, ayibonge Inkosi, ukuthi asifune bazalwane umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, okunye kuzolandela. Okwethu ufuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, okunye kuzolandela. Ayibonge Inkosi. Asibheke-ke bazalwane ukuthi-ke yini okumele siyidele thina njengabantwana bakaNkulunkulu, njengabafundi bakaJesu Kristu. Haleluya. Njengabafundi bakaJesu Kristu, ushilo uJesu Kristu wathi uma ufuna ukuba umfundi kaJesu Kristu kumele uzidele, udele konke. Ngale kokudela konke kwaleli lizwe nokuzidela, awusiyena umfundi kaJesu Kristu. Nawu-ke bazalwane, ukudela konke, ukudela i-world system ngoba ingcolile, ukudela i-school education, imfundo kasathane yamademoni, ukudela imisebenzi yalelizwe ngoba yonke ivela kusathane. Haleluya. Isenza sikhonze imali, isenza sikhonze umamona, kanti uNkulunkulu uthe asikhonze yena yedwa, singabi nabanye onkulunkulu. Haleluya. Sithi bazalwane, ukudela ingcebo yalelizwe. Sinayo vele ingcebo yethu ezulwini, ifihliwe, igciniwe. Haleluya. Ukudela ubukhazikhazi balelizwe, ukudela ama-sports awaveli kuNkulunkulu. Ama-sports awo lelizwe awaveli kuNkulunkulu. Haleluya. Sisuke nje masiya kuma-sports, sisuke nje siyokhonza izithixwana zakuma-sports. Yakhumbula kukhona nezinto ey'bizwa ukuthi ama-Olympics, ezinye zey'thixo lezo zama-sports. Haleluya. Ngakho-ke Inkosi uma ithi asidele, iyazi ukuthi konke kungcolile, konke kungcolile. Okay-ke, sidela ama-sports awaveli kuNkulunkulu, asikhonzisa izithixo. Ama-holidays alelizwe awezithixo wonke. Haleluya. Ama-celebrations alelizwe siyawadela. Haleluya. Ngoba suke sikhonza iy'thixo. Izibhedlela, sidela izibhedlela, sidela ama-clinics. Sikhumbule bazalwane ukuthi thina siphiliswe ngemivimbo kaJesu Kristu, asiphili nge-medication, ngamaphilisi nama-clinics. And la maphilisi nama-clinics kunezithixwana zakhona ezingcolileyo. And i-medication bazalwane iyasingcolisa ngoba yakhiwa ngezicubu zabantu, okusho ukuthi thina sidla abantu uma sidla i-medication. Now siyayidela i-medication. Haleluya. Sikholwe yizwi likaNkulunkulu. Haleluya. Sidela amaphasika alelizwe. Yebo, amaphasika alelizwe siyawadela,
thina elethi Phasika lahlatshwa once and for all, aliphinde lihlatshwe now. Lokho kusuke kwenziwe kusuke kukhonzwa uSathane namadimoni. Ayibonge inkosi. Ehene. So bazalwane sidela ngisho okhisimusi, yabo labo khisimusi kuthiwa ukhisimusi, lowo khisimusi kusuke ku-celebrate-wa uSathane bazalwane namadimoni, then kusetshenziswa igama lenkosi uJesu. Nawu kahle kahle sidela konke okwezwe, siphuma kwi-world system, sihlanza izandla zethu, sibuyela ekusebenzeleni uNkulunkulu ngokupheleleyo. Sikhumbule bazalwane, abapristi bahlukaniselwe uNkulunkulu, basebenzela uNkulunkulu imihla ngemihla zinsuku zonke. Alukho usuku lokuyosebenza omunye umsebenzi, kodwa asebenzela uNkulunkulu abapristi. Yingakho-ke bazalwane lapha kuLuke 9:24 and 25 inkosi ithi asidele ukuphila kwethu, ngoba ukuphila kwethu kwalelizwe kukhonza uSathane ngayo yonke indlela. Haleluya. Kukhonza uSathane ngayo yonke indlela, ingakho kuthiwa asiphume kukona. Hhayi-ke bazalwane, ngicela siyongena lapha kuGenesis 3 verse 19. Genesis 3 verse 19. Siyakhumbula bazalwane uma sibheka emuva kuGenesis 3 verse 19 ukuthi ngenxa yokona kuka-Adamu no-Eva kwabe sekuNkulunkulu esesinikeza isiqalekiso sokuthi bazalwane, excuse me, ngiyaxolisa bazalwane, isiqalekiso sokuthi konke ukudla siyodla siyodla ngezithukuthuku zethu, okusho ukuthi ukudla sizokufukuzela. Siyakhumbula lokho bazalwane. Ngicela sifunde uGenesis 3 Genesis 3 ngicabanga ukuthi u-17 no-19, ngicela ukumvula bazalwane. Ufundeka kanje bazalwane, sizoqala ku-17 sizomeqa u-18 bese siya ku-19. Wayesethi ku-Adamu, njengokuba ulalele izwi lomkakho wadla kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo, ngalokho umhlaba uqalekisiwe ngenxa yakho. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke iy'nsuku zokuhamba kwakho. Nakhumbula bazalwane leso siqalekiso. Uvesi 19 bengisafunda u-17, uvesi 19 uthi ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho uze ubuyele emhlabathini. Lokhu wathathwa kuwo ngokuba ungumhlabathi, uyakuphenduka umhlabathi. Nawu bazalwane, ngenxa yesono sabe sesithola leso siqalekiso sokuthi sizothola isiqalekiso sokuthi bazalwane ukudla esikudla sizokufukuzela zinsuku zonke. Haleluya. Nawu-ke bazalwane, ngesikhathi sikaMose uNkulunkulu use-introduce-a isabatha. Umuntu angithi zinsuku zonke ubesebenzela isisu, esebenzela ukudla 7 days a week. Nawu uNkulunkulu letha isithunzi sesabatha sokungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Asifunde-ke bazalwane u-Exodus 16 verse 5. Exodus 16 verse 5. Verse 5 bazalwane ufundeka kanje, kuza kuthi ngosuku lwesithupha abakungenisileyo. Ayibonge Nkosi, cela ufunda kahle bazalwane. Noma nje angiqale ku-verse 4. uJehova wayesethi kuMose, bheka ngizakuninisela isinkwa sivele ezulwini, abantu bayokuphuma babuthe isabelo sosuku imihla ngemihla, ukuze ngibavivinye ukuthi baza kuhamba yini emthethweni wami noma cha. Ayibonge Nkosi. Uthi-ke uvesi 5, kuza kuthi ngosuku lwesithupha bakulungise abakungenisileyo, kuza kuba ngokuphindwe kabili kwalokhu abakubutha imihla ngemihla. Haleluya.
ngithe uverse 5 bazalwane, ngicela sifunde noverse 26 noverse 29. Uthi uverse 26, anokubutha izinsuku eziyisithupha, kepha ngosuku lwesikhombisa kuyisabatha, bakho ngalo. Siye ku-29, bhekani njengalokho uJehova eniphile isabatha, ngalokho uyaninika ngosuku lwesithupha isinkwa sezinsuku ezimbili. Hlalani kube yilowo nalowo endaweni yakhe, kungaphumi muntu endaweni yakhe ngosuku lwesikhombisa. Nawu uNkulunkulu la bazalwane, esikhathini saMose, uNkulunkulu use-introduce-a isabatha, ukuphumula, uphumuza umuntu ekusebenzeleni ukudla, ekufukuzeni kwansuku zonke. Nawu uNkulunkulu wayeseletha isithunzi sesabatha ukuthi ngelinye ilanga umuntu kaNkulunkulu uyohlukana nokusebenzela isisu, nokusebenzela ukudla, kodwa uyosebenzela uNkulunkulu kuphela, ngoba uthi lolu suku lwesabatha usuku lokuthi umuntu aphumule emsebenzini yonke, not ukuthi uzoyeka ukudla. uNkulunkulu angithi umprovayidile umuntu ukudla, umnikezile ukudla kwa-2 days, uthi ngosuku lwesithupha bazoqoqa ukudla kwa-2 days nokwesuku losikhombisa, okusho ukuthi uyamnakekela umuntu ukuthi akadle ngoba uyamazi ukuthi uyakudinga ukudla, kodwa akafuni akusebenzele ngosuku lwesabatha. Now he was introducing ukuphumula kukaNkulunkulu. Haleluya. Hhayi-ke bazalwane, then-ke inkosi uma isifikile bazalwane, there was isithunzi sokuphumula, sokuthi umuntu kuzofika isikhathi la engasebenzeli khona ukudla, kodwa esebenzela uNkulunkulu, ehlukaniselwa uNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Nawu-ke uma sekufika inkosi uJesu bazalwane, inkosi uJesu uma ifika yona emhlabeni, isiyasisusa-ke leso siqalekiso. Siyakhumbula, isiyasisusa isiqalekiso bazalwane esasinikwa uNkulunkulu esokuthi siyodla ukudla ngezithukuthuku zethu. Then isiyasisusa leso siqalekiso, isithi inkosi lapha kuMateyu 6:31-34, isithi asingakhathazeki ukuthi sodlani futhi sizophuzani. Inkosi isiphelelisa isabatha leli phela bazalwane uNkulunkulu eli-introduce-ile ngoMose. Nawu inkosi isenza njani? Isiyaliphelelisa isabatha, isithi manje asingakhathazeki sodlani, asingakhathazeki sophuzani, asingakhathazeki sizogqokani. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi siyakudinga konke lokhu. Inkosi manje isikhipha ekukhathaleleni ukudla, ifuna sikhathalele okukaNkulunkulu. Haleluya. Ithi ifuna sikhathalele okukaNkulunkulu, siphume ekukhathaleleni ukudla. Inkosi bazalwane ayisafuni isikhathalele ukudla, kodwa isifuna sikhathalele okukaNkulunkulu mihla yonke yokuphila kwethu, zinsuku zonke zokuphila. Inkosi ifuna sifuze yona, silandele yona. Sikhumbule singabapristi, abapristi bakhathalela okwenkosi. Haleluya. Uma sifunda lapha kuKolose 3:1 ufundeka kanje bazalwane, ngicela simfunde. uKolose 3:1 uthi uma savuswa kanye noKristu asifune okwaphezulu, lapho ekhona yena uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Haleluya. Okwaphezulu-ke bazalwane sikufuna imihla ngemihla, zinsuku zonke. Masazi bazalwane, kugxile ey'nhliziyweni zethu ukuthi thina singabapristi bombuso kaNkulunkulu. Thina okwethu ukusebenzela umbuso kaNkulunkulu, nothi umbuso wakulelizwe. And bazalwane, ukuze sibe ngabafundi bakaJesu Kristu ngokupheleleyo, kumele sidele konke okwezwe, sigcine izandla zethu zihlanzekile. Lokho ukungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ungene esabatheni likaNkulunkulu. Haleluya. Noma-ke babazalwane, singakapheli lesi sifundo,
kodwa namhlanje sisivala la egameni likaJesu. UJesu Kristu uyanithanda, nami ngiyanithanda, kodwa ngiyazi ukuthi iNkosi uJesu inithanda kakhulu kunami. Haleluya.